Inkantolo yokhetho ilalele inselelo yobuholi be-MK ngesikhathi uZuma ebanjwa isithongwana. Lowo owayengumengameli uJacob Zuma uvele eNkantolo eNkulu yase-Gauteng eGoli izolo ngoMsombuluko. Usola ukuthi kukokotelwe ukuxhumana neKhomishini Yokhetho eNingizimu Afrika i-IEC ngobuholi beqembu. I-IEC kanye nabameli bakaZuma kanye ne-MK bathi icala liqulwa enkantolo okungeyona. Iqembu loMkhonto weSizwe lithi isicelo esiphuthumayo esiphikisana nalo kanye nomholi walo, uMnuz Jacob Zuma, besiqulwa enkantolo engafanele njengoba icala lomkokotelo liyicala lobugebengu hhayi icala leKhomishini Yokhetho yaseNingizimu Afrika. Icala liqulwa eNkantolo Yokhetho, ehleli eNkantolo eNkulu yase-Gauteng, eGoli. Ingxabano igxile ebuholini be-MK, nezinsolo zomgunyathi kanye nezingxabano zangaphakathi zeqembu zilethwe eNkantolo Yokhetho. Lokhu kulandela ukuthi umsunguli weqembu uJabulani Khumalo efake isicelo esiphuthumayo eNkantolo Yezokhetho sokuthi isinqumo sokumgudluza esikhundleni sakhe kufakwe owayengumengameli wezwe uJacob Zuma sithathwe njengesingekho emthethweni futhi sibekwe eceleni. Uphinde wacela i-IEC ukuthi imqophe njengomholi weqembu. Nokho i-IEC ithe ayinawo amandla okushintsha noma ukukhipha abaholi bezepolitiki futhi ivumile ukuthi icala liqulwe enkantolo okungeyona. NgoMeyi, i-IEC yathi uKhumalo wayibhalela ngo-Ephreli 9 ukuthi uyesula wathi uZuma uzothatha izintambo njengomholi nobuso beqembu. Ngomhla ziyisi-7 kuNhlaba, ithe isithole okunye ukuxhumana noKhumalo ngomhla ka-5 Meyi egameni leqembu, ifuna akhiphe uZuma njengobuso nomengameli wayo. Ithe i-IEC ikhomishana iphinde igcizelele ukuthi ayizibandakanye ezindabeni zangaphakathi zamaqembu ezepolitiki. Yengeze ngokuthi imane yenza ngokwemiyalelo yobuholi obubhalisiwe beqembu. Kulesi simo, uMnuz Jacob Zuma ungumholi obhalisiwe we-MK Party. Lokhu bekulokhu kunjalo kusukela mhla ziyi-10 kuMbasa wezi-2024, kusho i-IEC. UKhumalo uphikile ukuthi wabhala incwadi eya kwa-IEC ememezela uZuma njengomholi weqembu. Uthe nakuba uZuma esengubuso beqembu, usengumholi walo. Izicelo zomgunyathi zikaDuduzile Zuma Sambodla. UKhumalo uthe incwadi eya ku-IEC enikeza amandla akhe kuZuma yakokotwa nguDuduzile Zuma Sambodla, indodakazi yowayengumengameli. NgoMsombuluko, ummeli kaKhumalo, uMfesane kaSiboto, uqale ngokuthi leli cala alihlangene nokhetho. UkaSiboto ucele inkantolo ukuthi iqhathanise izincwadi ezimbili. Enye athi ibhalwe nguKhumalo kanti enye ayibhalele i-IEC ithi uZuma ungumengameli weqembu. UJabulani Khumalo, umsunguli we-MK Party, ufika eNkantolo eNkulu yase-Gauteng. Uveze ama-signatures emaphepheni ahlukene wathi kunezinkinga nge-letterhead. Wangeza ngokuthi ikopishiwe. Lobu ubufakazi babo bokuthi uKhumalo akabunikezanga ubuholi kuZuma kanti incwadi yesibili yakokotwa. Abanye bavale amehlo kasenkantolo emizuzwini eyi-15 ukaSiboto ethula izinkulumo. UZuma wazumeka. Uphaphame umkhandlu wakhe owabikelwa yizintatheli ezithwebula izithombe zakhe ebhentshini. U-Advocate Philisiwe May weqembu noZuma babuze enkantolo, uma lokhu kungahlangene nokhetho, kungani silapha ngokuphuthumayo? Uthe uKhumalo ucela i-IEC ukuthi yenze okungaphezu kwamandla ayo, njengoba ingenawo amandla okucacisa ukuthi ngubani umholi weqembu. Ngakho-ke uMay wengeze ngokuthi uKhumalo akakwazanga ukucela inkantolo ukuthi iyalele i-IEC ukuthi imbuyisele esikhundleni sokuba yinhloko yeqembu. UJacob Zuma emizuzwini eyi-15 kuqale inkulumo kammeli kaKhumalo, uMfesane kaSiboto, uZuma wazumeka. Ngemuva kwetiye, u-Advocate Dali Mpofu we-MK kanye noZuma uxolise enkantolo ngecala lokwehliswa isithunzi esingenangqondo, athi liwubugebengu njengoba lihlobene nokuqamba amanga hhayi icala lenkantolo yokhetho. Ngendlela ajwayele ukukhuluma ngayo, ukhulume ngobude benkulumo kaSiboto enkantolo. Lapho eba ngungoti wokubhala ngesandla, uthe uZuma nendodakazi yakhe bazowacubungula amacala okwehlisa isithunzi ngenxa yobucayi balezi zinsolo. Wakhuluma isikhathi esingaphezu kwehora. Iphathi ye-MK, abalandeli beqembu le-MK
Bathuthana ngaphandle kwenkantolo enkulu yase-Gauteng ukuze bathole amazwibela ngowayengumengameli. U-Advocate Michel Dabia owe-IEC utshele inkantolo ukuthi ikhomishini ayizange imemezele uZuma njengomholi ngakho akukho okumele kubuyekezwe. Uvumile ukuthi icala liqulwe enkantolo yobugebengu. Khona manjalo, ngaphandle kwenkantolo, abalandeli bakaZuma kanye neqembu bahlangene ukuze babone owayengumongameli obezokhuluma isiteji esincane ngemuva kokuvela enkantolo. Wathi ephuma uKhumalo bamjikijela ngenhlamba bamjikijela ngezinto ezingaba yingozi. Ukwahlulela bakugodlile. Khona manjalo, incwadi kaKhumalo eya ku-IEC yakokotelwa, kusho umeluleki wezomthetho. Umeluleki wezomthetho womsunguli weqembu loMkhonto weSizwe uJabulani Khumalo uthe incwadi eyathunyelwa kwikhomishana yokhetho mayelana nokushintshwa kobuholi beqembu yakokotwa. U-Advocate Mfesane Kasiboto uthi kunobufakazi obanele obungaphetha ngokuthi indodakazi yowayengumongameli wezwe uMnuz Jacob Zuma yakokotela le ncwadi. UKasiboto uthi uDuduzile Zuma Sambudla akazange amkopishe ngamabomu uKhumalo encwadini ye-imeyili ayeyibhalele ikhomishini. UKasiboto umele uKhumalo enkantolo yokhetho esicelweni esiphuthumayo sokuthi abuyiselwe esikhundleni sakhe njengomholi we-MK Party. Incwadi evela kwi-Independent Electoral Commission eya kuMnuz Khumalo iveza ukuthi akafuni ukushintsha umholi weqembu. I-IEC yona ikusho lokho, bathi uMnuz Khumalo wakhuluma ocingweni wathi akafuni ukushintsha umholi we-MK Party. Ube esephendula kuleyo imeyili ashiye igama likaMnuz Khumalo njengeqembu elikopishiwe bese eneza iklayenti lami lencwadi yokusula. Yena kuleyo ncwadi uthi, mina Mnuz Khumalo ngiyasula futhi ngiqoka uMnuz Zuma njengomengameli woMkhonto weSizwe. UMnuz Khumalo uthi ubengazi lutho ngale ncwadi, kusho uKasiboto. Abameli bakaKhumalo baphinde bathi indodakazi kaZuma yayingenalo igunya lokukhipha uKhumalo njengomholi weqembu. Ngokomthethonqubo wesishiyagalombili ophathelene nokubhaliswa kwamaqembu ezombusazwe, uguquko lwemininingwane yeqembu lezepolitiki elibhalisiwe kufanele laziswe kumphathi omkhulu wokhetho ngokubhaliwe zingakapheli izinsuku ezingama-30 ngemuva kwalolo shintsho ngumuntu obhalisile noma umholi weqembu. UKasiboto uthi uZuma Sambudla akayena umuntu okuxhunywana naye futhi akayena umholi weqembu njengoba kudingwa ngumthetho. Ngenxa yokuthi i-IEC yazi ukuthi uNkosazana Zuma Sambudla akayena umholi weqembu bekungafanele bakwamukele ukuxhumana kwakhe ngoba lokhu kuphambene nomthethonqubo wesishiyagalombili. Sithi lokhu kubalulekile kakhulu noma bekungekho. Ukuchitshiyelwa kusho ukuthi bekukhona, akayena ngisho umuntu okuxhunywana naye. UZuma usekhethe isigungu sakhe kwi-MK asibiza nge-Presidential Task Team, i-PTT. Lesi sigungu sinamandla okwenza izinqumo zokuthi kukhethwa bani aye kusiphi isikhundla. Lesi sigungu sizokwazi nokuxosha noma ubani osesikhundleni. Sizokwazi nokuhlakaza ubuholi obumisiwe. Nawo amagama amalungu alesi sigungu: uNdunankulu Phumlani Kamfeka, uNdunankulu Wiseman Ngobese, Inkosi Maphumulo, Inkosi Mavondla, Inkosi Hlatshwayo, uMr Joseph Myeza, uNduna Mpucuko Gcaba, Mr Andrew van der Bijl, Mr Mike Zuma, Mr Phamandla Vilakazi, Kapteni Bongani Dladla, Mr Sibonelo Nomvalo, Gogo Jabu Mabaso, Gogo Duduzile Tembe, Mr Gadla Mkhize, Mr Sibonelo Maphumulo, Miss Pinky Sohlaza.